Sibingelele mbukeli, sikubingelela kephina phela wethamele khona i1 KZN TV. Igama lami ke nguphiwe ngwakwamthembu. Njengoba sikhuluma nawe sikhuluma nawe nje sibheka ke umonakalo ikakhulukazi ke othe wenzeka njengoba sazi ukuthi ukusukela nje evikini lesibili unyaka uqalile indawo yasemkhanyakude esingabala oJozini sibale umhlaba yalingana ikhahlamezeke kakhulu ngento ke ethinta imvula ezinamandla kanjalo ke nezikhukhula. Njengoba ngikhuluma nawe isikhungo esingemuva kwami isikhungo sikahulumeni okuyiphela ndaba clinic iyona clinic ke kuphela ke ekhona kule ndawo umphakathi okwazi ukuthi ke usizakale kuyona okusho ukuthi njengoba kunjena ngempela ke usizo umphakathi awukwazi ke ukuthi ke ulithole. Sikhuluma nawe ke siqale ke emkhandlini waseJozini nokuyilapho khona besihamba ke nongqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu ke esifundazweni iKwaZulu Natal umfundisi ke uThula Sizwe Buthelezi obefele ukuthi ke abheke ke umonakalo aphinde futhi ke alethe ke ithemba emphakathini ke okhahlamezekile. Sikwazile ke ukuthi isikhulume nezimeya ikakhulukazi okuyimeya district eumkhanyakude siphinde futhi ke sikhulume ke nemeya ke yakhona ke eJozini ngaphambi ukuthi ke sedlulele ke la emhlaba yalingana okuyilapho khona ke safika nakhona sathola ke umonakalo ke unje. Kodwa ke ake siqale silalele ke kubona ke abaholi kakhulukazi ke umhlonishwa uButhelezi sizwe ukuthi ke uthini ngalolu daba uma ngabe sithi ke abakhulumi. Umphakathi wasemkhanyakude ukhahlamezeke kakhulu ngendaba yezikhukhula. Njoba silapha eJozini namhlanje endaweni yasemakhonyeni siyabona ukuthi sonke lesi sigodi njoba silapha umphakathi awusakwazi ukufinyelela ezikoleni, awusakwazi ukufinyelela edolobheni. Impilo imile ngenxa yezikhukhula ezinamandla ezifikile. Sikwazile ke ukusukela ekseni ukuhamba nabaholi balendawo ubaba umeya wasemkhanyakude umhlonishwa uMdaka nomeya walapha ekhaya eJozini ubaba uMyeni sibuka umonakalo wokuthi singenze njani ukuthi sidonse neminye iminyango sibambisane sikwazi ukuvuselela inqalazizinda. Kusobala ukuthi umnyango wezokuthutha kuzodinga usondele, umnyango wezolimo ngoba siyabona ukuthi abantu abakhiqiza ukudla konke kumukile. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi kuze kube manje awukho umbiko esawucoshile ukuthi kunomuntu olahlekelwe impilo yakhe. Siyawukhuthaza ke umphakathi ukuthi ukhombise umoya wobuntu. Njoba silapha nje emzini wakwaNhlengethwa izingane zalapha ekhaya zithathwe omakhelwane ngoba kungene amanzi endlini kwantanta yonke into esendlini. Ngakho siyawukhuthaza lowo moya wokuzwelana nobuntu. Sinxuse kakhulu futhi abantu bakithi ukuthi sibambisane namakhansela njoba kusahamba uhlelo lokubheka umonakalo ukuze impilo ibuyele esimeni esijwayelekile. Indawo yaseJozini njoba naniyibonela nje ukuthi indawo yasemakhaya enemgwaqo yegravel kakhulukazi indawo kakhulukazi edume ngezolimo. Lesisimo esisivelele seyimvula ezinamandla sishiye wonke umuntu elimele ngempela kakhulukazi kuze zomnotho njengoba sikhuluma ngezolimo nje amasimo onke ahambile, ukudla kwabantu kuhambile, kusho ukuthi ke imali le babeyitshala lapha emasimini abesezukuzuza lutho ngayo. Imigwaqo ihambile, ama-bridge anqamukile ukwazi ukuthi ukwazi ukudlulela kwamanye amawadi. Khona indawo la ongakwazi ukudlulela kwamanye amawadi njengoba nibona nje silapha nje no-MEC uSheng ezoyibonela naye ngamehlo njengoba sikulomuzi nje ngathi niyabona u-MEC lokusuka emgwaqeni uhamba ngenyawo akungeni imoto akungeni lutho. So ke i-disaster leya ngempela yenzeke lapha eJozini esibonga kakhulu ne-intervention ka-MEC wakaKhokta umfundisi uThula Sizwe Buthelezi oyiphumelele njengoba kuyisonto wazosilekelela noma ukuzobuka umonakalo ungakanani angezwe ngama-report ngathi ama-report asomlandela naye esebonile ukuthi kwenzakalani. Sila namhlanje eWard 5 endaweni yasemakhonyeni eJozini sihamba nomeya we-local uMdolomba u-MEC uSheng umfundisi ukuzobheka ngoba imvula seyithe ukuncipha umonakalo wenzakele
ngoba bekuhlasele imvula enamandla ey'nsukwini ezisihlanu lezi ey'dlule kuze kube izolo. Indawo ey'thinteke kakhulu eMkhanyakude indawo yala eJozini, indawo yasemhlaba yalingana la khona obonile ukuthi amanzi abengena kanjani, la abantu abahlala khona kwavaleka imigwaqo, kwaphoqela ukuthi kuvalwe ney'kole. Khuluma nawe nje abantu bahleli komakhelwane, amanye amawodi emhlaba yalingana, abantu baze bathuthwa babekwe emasontweni, babekwe ey'khungweni kahulumeni. Udaba-ke lolu olunkinga kakhulu ngoba isimo esikusona isimo la imvelo khona esishintshashintsha ngendlela ehlukile. Kuyasijabulisa ukusukuma kahulumeni wonke wesifunda, uhulumeni we-local ney'nhlangano eziyimele ngoba isikhathi manje sokuthi sithole ukuthi singalekelela kanjani abantu bakithi esimeni ababhekene naso la eMkhanyakude. Asigijime-ke mbukeli siye kona-ke amalungu omphakathi kakhulukazi lawo-ke akhahlamezekile, sizwe nje ukuthi-ke ikuphi abangakusho njengoba-ke naye uMdolomba imeya-ke yaseJozini ithe yasho-ke yaletha-ke ithemba ekuthenini ikhona indlela abazongenelela ngayo, ikakhulukazi ukulekelela lo mndeni-ke othe wabhidlikelwa isakhiwo nasekutheni nje bekwazi ukuthi-ke bethole iy'nsiza zikahulumeni njengoba kuvela ukuthi bebehlala kule ndlu le bebewu-7 kodwa abakwazi ukuthi-ke bethole isibonelelo sikahulumeni. Lokho-ke bekwenziwa ukuthi umama kuleli khaya ubengenalo-ke ipasi okuyikhona-ke ngempela-ke umkhandlu othi uzokwazi ukuthi-ke ungenelele uphinde futhi-ke umlekelele. Kodwa-ke asibathole sithi-ke abakhulu. Ngithe nje ngihleli ngilele ebusuku ekuseni mangivuka ngo4 ngavele ngabona amanzi asegcwele indlu amakamera u2 engakawakhonki kwabonakala ukuthi ke isimo sibi. Ngavele ngathatha izingane zo3 ngaphuma nazo sasinda savikeleka sasinda sashiya impahla phakathi amanzi aqhubeka angena emakamereni ofo kodwa ukho umphefumulo ophumile ngokuthi sheshe saphuma sesibona ukuthi sekonakele vele. Kodwa usizo ngibone nje sekufika ngabikela iward committee, kwabikela nekhansela, kwafika ngisho umasipala waseJozini, kwafika nabakwa KZN nabo ngiyababona balana egcekeni bagcwele nomeya. Ngibone nje uNkulunkulu angisizile kakhulu ukuthi ke mhlawumbe usizo sengiyolithola njengoba ngingasebenzi nabantwana ngiphila ngemali yegrant. Ngiyabonga nje ukuthi ke ngathi usizo sengiyolithola ngoba bagcwele igceke nje lana ekhaya bazobona isimo esingivelele la ekhaya. Ngiyabonga. Ebengikucela kobaba laba bazile ukuzosisingatha, bengicela ukuthi basixhase ngendlu. Indlu besihlala kuyo bekweyodaka cause namatshe. Besicela nje ukuthi bengasixhasa thina, mina nginengane ezo7 sezizonke. So indlu nje bebelokhu bedame benginika ithenda amathende, leli lokugcina nje lavelela klebhuka phakathi. Kwanetha nje ngisho impuphu konke, ngisho impahla ngayithatha ngayikhiphela ngaphandle, nganika ngisho isponji la ngithe ngisasinikile isponji bangijontshela bona la. And ngiphila kuleyo ngcindezi engangokuthi vele into mangiyenza mina ngikwazi ukukhona ukwenza izinto, mina ngiphila impilo yami nezingane ngiholeli nje. Siyabakhalela mani njengoba siphumile nje sitholile umbiko ukuthi bawelwe yindlu bephakathi. Umama lo lapha uhlala nezingane ezo7 kule ndlu. So ishwa-ke lokuthi kule ndawo yala kwathi 5 ikhona iproject yezindlu, so eneyinkingana-ke nokho. Uma ngithi ngiyalandela ukuthi wayekhona nohlwini laba bazobenefit kuthiwa ubengekho ngenxa ukuthi ubengakabi nayo i-ID, kodwa i-ID usenayo. Bengikhuluma nomeya we-district ubaba uMdaka ukuthi silibukele eduze udaba lwabo ukubona ukuthi sibalekelela kanjani, kodwa nje ngiyathembisa ukuthi kukhona esizokwenza ukuthi sibakhele indlu bekwazi ukuthi bethole indawo ehloniphekile nezingane zakhe. Ishwa-ke ingane ezu7 naye ngaphezulu.
Mbukeli ke ngaphambi ukuthi siliguqise uhlelo ngifisa ukuthi ke sigxile kakhulu ke la endaweni ke yakwaMhlaba yalingana okuyindawo la khona ke silivale khona uhlelo ngokuthi size kulesi sikhungo sikahulumeni ke okuyikliniki njengoba ngeke ngasho ngasekuqaleni ngathi le kliniki iyona kliniki kuphela ekhona kule ndawo umphakathi okwazi ukuthi ke uthole kuyona usizo. Uma ngabe ke ikulesi simo kusho ukuthi ngempela ke awukwazi umphakathi ukuthi uthole usizo lwezempilo ke oluseduzane. Ngiyafisa ke ukuthi ke sikhulume nekhansela la kuyona ke le ndawo sila ku Ward 18 ingaphansi ke kumkhandlu womhlaba oyalingana. Sikhulume naye ke ubaba ubiyela umenziwa esichazele kakhulu ngesimo nje esikhona kule ndawo ngaphambi ukuthi ke sikhulume nabo ke ikakhulukazi abakwamasipala ikakhulukazi ke ethimbeni elithinta ke inhlekelele. Sibathola uma ngabe sithi ke abakhulumi. Umhlaba uyalingana sivelwe inhlekelele ngoba akuyona yami wadi kuphela ethintekile. Umhlaba uyalingana amawadi nje ambalwa kuya amathathu kuya kwamahlanu athintekile ngalesimo sezulu. Kodwa ke la ngikhona la mina ngibona wathi umonalo mkhulu kakhulu ongangokuthi even isakhiwo sikahulumeni esiphambi kwaso njengamanje kusasa njengoba kusile akwazi ukuthi amalungu omphakathi umeze ofuna amaphilisi azongena kanjani la eclinic ngoba akuhambeki. Sinaleso simo nje sibhekana naso la phela ndaba ekseni nje la kufike umlungu osibekele igarage la ufika ngazisa ukuthi igarage kusasa uyayivala until kuzokuphela amanzi okuyinto futhi lezohlukumeza amalungu omphakathi ngoba umphathi omningi bososizakala ukuba khona kwegarage endaweni. Kodwa njengamanje ngoba umlungu uthatha isinqumo sokuthi uyayivala ngenxa yama yokubuka isimo samanzi umphathi vele sizohlukumezeka yilokho njengakusho la amanzi ke lawa eniwabonayo lawa okuyinkinga kakhulu njengoba niwabona even ngisho amalungu omphakathi emakhaya umphathi omningi sungenelwa amanzi awazi ukuthi uzolala kuphi njengamanje sesiphezulu komkhankaso ukuthi masibaqoqa abantu sibaqoqela amaholo ukuthi balale emaholo ngoba impilo yabantu phambili kuyona ufanele sibheke phambili ukuthi impilo yabantu fanele ibe phambili. So ke njengoba sikhona la umasipala wethu umhlaba yalingana ubhekane nenhlelelo ezinkulu kakhulu inhlelelo ezimvula ezinamandla uyawenza nje umonakalo omkhulu ikakhulukazi nje konke amawadi siye sacosha khona ukuthi abantu abaningi bayibahlukumezeka bakhahlamezeka endleleni ezahlukahlukene. So ke siye sakhipha ke amathimba ethu akwa disaster okuba ke aphume aqonde endaweni eziningi ezahlukahlukene okuba mhlamba acoshele mhlambe information ulwazi lokuthi imndeni mhlambe yahlukumezeka ingakanani ukuze ke mhlambe kubonakale ukuthi uma ke sekhanjiswa kusizo linjalo kuhulumeni wesifundazwe nakuhulumeni kazwelonke iluphi usizo mhlambe olungase ke balithole. So ke izimo njengalezi ke nathi ke siwumasipala sikhiphe zonke izinto ikakhulukazi plant endaweni eziningi ezahlukahlukene nemigwaqo ekhona eyevalwa ngamanzi siye sazama ukuthi mhlambe ngama-TLB ama-greta sizama ukuthi mhlambe ke amanzi siwakhiphe eceleni kodwa ngenxa yobuningi bamanzi kubonakala sengathi sithela amanzi phezulu kwedata ngenxa ukuthi amanzi makhulu futhi imvula iyaqhubeka iyana. So ke iziningi inhlelele ikakhulukazi ngisho nenemizi eminye eminingi sivalelekile seseyiqhengeni njengamanje abantu abaningi bakhala ukuthi bafuna ukuthatha bayise emaholo njengoba abanye sesibathathile sabafaka ezikoleni nabanye sabathatha sibafaka emaholo ukuze bayokhosela lapho bathola ukusizakala ngenxa ukuthi amanzi saye angena ngisho naphakathi ezindlini alimaza impahla yabo ukudla ifurniture nokuningi nje osekukhona lapho. Umnyango wezokubusa nokubambisana uCocta udidiyela zonke inhlelo zokuthi abantu sibaxwayise. Siyabacela abantu ukuthi izingane zingaphoqwa ukuwela imfula ziyesikoleni ngoba kuyingozi emangalisayo njengoba sibona abantu abalinde noma ilanga seliphumile asikakaphumi engozini. Iyani namba imamba yevuna ithe ukuvuka yadla bakayise. Sibonga kakhulu ukuthi ke ube ingxenye yalolu hlelo kusukela eqaleni kuze kushayile isikhathi sekuyisikhathi lapho kufanele siliguqise khona uhlelo. Sibonga kakhulu ukuthi ke ube ingxenye yalo ukusuka eqaleni kuze kushayile isikhathi kodwa sinde sigcizelele ukuthi ke ngempela njengoba ke imvula zisaqhubeka umphakathi ngempela ke tholani ke indlela yokuthi ke nikwazi ukuthi nihlale endaweni ke ethe ukuphakama nasendaweni ke ethe ukuphepha njengoba ke omasipala bekwazile ukuthi ke bekhiphe izinsiza ikakhulukazi la khona abantu bekwazi ukuthi behlaliswe holo nasemasontweni nasezikoleni. Igama lami nguphiwe ngokwamthembu uncedi inyoni encane yasha amaphikandisi. Ngivumeleni ngigoqe esigoqeni sonke siyothi sikuma kube kusolizayo inkosi inibusisa.